Mangibonge bese ngikhuleka mzakwethu igama ngosizo sibonga ngiwashozi sizwe inkalakatha sizwe zinhla sothi Zakhokhelwa ke u800,000 izinkabi ezu8 zabethunywa kuba idubule ibulele kweAKA ukumculi ke ogama lakho langampela uKenan Forbes ungumculi wehip hop eNingizimu Afrika AKA ke wadutshulwa ke endaweni yaseThekwini emgwaqweni waziwa ngokuthi Florida Road kanti ke le ndawo ke yaziwa njengendawo ke nezitolo kwezokudla kodwa ke kwamangaza ukuba ke kwenzeka isigameko esifuzelisi kule ndawo uCommissioner wamaphoyisa ke kwaZulu-Natal lapha uNhlanhla Mkhwanazi uveza ukuthi ke abasula ke ababili baboshwe endaweni ke noma ke ezweni laseSwatini lapho bebhace khona ke ekotela thizeni kanti izinkabi lezi ke zivele kafuphi lapha ke enkantolo kuba ke zizovela uqala emva kwembiko ethi ke ziyathinteka esigamekweni zokuba ibulale ke uAKA. Manje umndeni kaAKA okwakuthole ke ukuphumula okwanele njengoba ke kumanje usakhala izimathonsi kanti uAKA akwaziwa ukuthi isiphi ke izizathu senza ukuthi adutshulwe kodwa abanye bathinta umndeni wakaTembo bathi ke umndeni uAKA owabeke zona ke lentokazi yakhona ke yabeke kusolakala ukuthi yazibulala ke ehotela ke elise Cape Town. Usizo sibonga washoze. Cheers, bye.